Is your partner light skin or dark skin? Dark skin. Dark skin, okay. And how long have you been dating? Close to 2 months now. Close to 2 months. Okay. I will say it's 1 month and few days. So when last did you see your partner? A week before. A week before. And what is your partner's name? Kutlwano. Ubani? It's Kutlwano. Hello. Sure, hello. Hello. Hello, baby. Hello, baby. Uyazi ukhuluma nobani manje? Ngiyakuzwa. Ubani ukhulumayo? Umuntu wami. Umuntu wakho muphi? Ubani igama lalo muntu loyo? Thulana, angithi sina 4 years sijola. Ye? Angithi sina 4 years sijola, Thulana. Uyangizwa Like, wait, uthe lo muntu Thulani. Ngiyakuzwa. Uyangizwa ukuthi ukhuluma noThulani la? Eh, ngikhuluma noThulana, angithi Yeah. Manje ubani uKutlwani? No, uKutlwano the other guy engihlangane naye town uthengisa ama-iPhone. So kuyenzakalani kuwe noKutlwani? Ungithembise ukuthi uzongithengela i-iPhone 16. So what does that mean? It means ukuthi manje sekufuneka ujole naye ngoba uzokuthengela iPhone 15. And it's 1 month and few days. Ngiyam-pretendela. Uyam-pretendela? Yeah. So mina ngeke ngikwazi ukukuthengela leyo phone leyo. Wangangitshela ukuthi ufuna i-iPhone 15 kimi. No, yena usebenza khona. Yeah, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini makasebenza khona? Angeke akhiphe imali. Ngicela umamele, baby, angithi uyazi ukuthi mina ngiyakondla. Uthi ngeke akhiphe imali eningi if usebenza khona. Yeah, ngizokunikeza imali mina bese uyayithenga ngithi. Okay, it's fine ke, ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ungathi uzobona ukuthi uyenza Kwala kanjani. Uhlangene naye uyajola. yini lo muntu loyo? Uthi wana.